Ibhalwe nguSiqiniseko the Prince, isihloko sayo ithi umkaJobe. Lesi isigcawu se-13. Itekisi le ayinazo ihlalo phakathi, kwathi amawindi akhona apendwa ngopendo omhlophe kwenzela ukuthi ongaphandle engaboni ukuthi kwenzakalani phakathi. Kanti nongaphakathi ngisho engafifiyela enzeni ngeke abone ngaphandle. Phakathi kule tekisi kukhona uMagumede, uhlale wanabiswa, ingobo lena ayigqokile isingcolile, kwathi izandla zakhe zaboshelwa ngemuva, ikhanda lakhe lihlikizekile, ebusweni uphaphathekile, kuyabonakala ukuthi kade ekhala. Emlonyeni wakhe kunesidwedwe aboshwe ngaso, kodwa sangaqiniswa. Uhlezi nje uMagumede ubuka uJabulani lona osele ngesikhindi sangaphansi, kwathi inyawo zakhe zathandelwa ngesalotape emnyama kusuka emaqaleni kwaze kwafika ezansi emadolweni. Naye uJabulani uhlikizekile futhi ungcole kakhulu-ke yena-ke, naye futhi izandla zakhe ziboshelwe ngemuva. Ebusweni uphaphathekile, unemvimbo osuka endlebeni uziyophelela emehlweni. Samuntu osanda kusakazwa ngendumezulu yempama wabhanqwa nendlebe. Khona le mpama uthi umushawe ngayo ubona inkanyezi, indlebe bisiyaduma ithi tswi. Naye-ke umlomo wakhe uboshiwe ngesidwedwe thizeni esibukeka singcolile, waboshwa waqiniswa. Adideke uMagumede uma ebona uJabulani ukuthi utshekise ikhanda, ulele futhi uyahonqa. Engalala kanjani uJabulani isimo simanzonzo kanje? Ungafunga ukuthi uMagumede usho kanjalo njengoba ezama ukukhuluma kodwa egcine ngokuhumzela. Apaquze lana uMagumede azame ukuqhweba ngemumva, ezama ukuyiqaqa ngemumva kodwa kungenzeki. Lokhu kuhonqa kaJabulani kumcasule kakhulu uMagumede. Ngesankahlo amdovadove uJabulani kabuhlungwane, azavuka uJabulani ahlohla amehlo. Athuke uma ebone uMagumede ukuthi umthe njo enhlamvini zamehlo. Noma inhlamvu zamagama zingaphumi kodwa uyezwakala ukuthi uthini uJabulani, ulokhu ethi yini. Umcasule lo mbuzo uMagumede, amthethisa uJabulani lokhu emdovadova. Akuqondakali noma uMagumede ucasule ukuthi akakwazi ukuzwakalisa ulaka lakhe libhekise kuJabulani ngesimo salendwanga aboshwe ngayo emlonyeni. Naye uJabulani ulokhu esho into eyodwa, yini. Asuke kakhulu uMagumede, aqhubeke nolokhu emdovadova. Kuvuleke umnyango wale moto abahlezi kuyo, baxhoshwe ilanga labo bobabili, uMagumede kanye noJabulani. Man, ubugongqobani lobo enibenzayo? Wena uSitobolo akhombe uMagumede, yini inkinga yakho maphumuphumu? Khulileka, ngeke ngikwenze lutho mina nje ngizifunela imali nje qha. Okunye okumele ukwazi ukuthi mina ngithunyiwe, kwathiwa angenze lo msebenzi. Uma sengiwenzile lo msebenzi ngizobe sengiyitholela nje ingxenye yami ewuhafu. Uma nje umnyeni wakho ezokwenza njengoba ngishilo, mina ngizobe sengimkhulula. Khuleka, ngeke ngithinte nolodwa unwele ekhanda lakho. uMagumede uyafisa ukubuza umbuzo kodwa nansi indwangu emlonyeni. Hayi, ngiyazi ufuna ukubuzani. Aphendula ikhanda uSitobolo abuke uJabulani. Ufuna ukwazi ukuthi ngithunyuba umuntu ongithumile, umuntu ongeke uzumnake nakumnaka, futhi nje umuntu ongeke umcabange kwamcabanga. Ngingathi nje lo muntu wena umthatha kancane. Kuqhamuke elinye ibhungu ligqoke izibuko zikaJabulani liphethe ucingo. Nansi imessage ngena lama, awuyibheke. Amukela ucingo uSitobolo acindezele ebese yafunda. Njengamanje siya epolice station.